Happy Sunday! It's our favorite day because we get to see you. We hope you're as excited as we are. Jump up and down and let's worship. Hey! March in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never zoom on the enemy, but I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. I may never march in the infantry, but I'm in the Lord's army. I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never zoom on the enemy, but I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. I may never march in the infantry, but I'm in the Lord's army. I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never zoom on the enemy, but I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. I may never march in the infantry, but I'm in the Lord's army. Infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never zoom on the enemy, but I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. I may never march in the infantry, but I'm in the Lord's army. I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never zoom on the enemy, but I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. I may never march in the infantry, but I'm in the Lord's army. But I'm in the Lord's army. I like to think about the goodness of the Lord. He gives me everything I need and so much more. So I just want to lift my hands and say that I love Him. I just want to lift my heart in praise. And I want to be thankful. I want to be grateful. I want to remember everything that the Lord has done. I want to be thankful. I want to be grateful. I want to be, I want to be, I want to be. I like to think about the goodness of the Lord. He gives me everything I need and so much more. So I just want to lift my hands and say that I love Him. I just want to lift my heart in praise. And I want to be thankful. I want to be grateful. I want to remember everything that the Lord has done. I want to be thankful. I want to be grateful. I want to be, I want to be, I want to be thankful.
sami zobe ngifunda ngesoku Genesis 28 verse 13. Bheka uJehova wayemi ngaphezu kwawo wathi, "NginguJehova uNkulunkulu ka-Abrahama uyihlo, noNkulunkulu ka-Isaka. Lelizwe olele kulo ngizonika wena nenzalo yakho. Bheka nginawe, ngiyakulondoloza nakuphi la uya khona, ngikubuyisele kulo lelizwe, ngokuba angiyakushiya ngingakukwenzi lokho engikushilo kuwe." Ngiyabonga. When Isaac was old and he could not see, he called for his older son Esau. "Go hunting and make a meal for me," he said. "I want to bless you before I die." So Esau went out to hunt. Rebekah heard Isaac and Esau talking, and she made her own plan. Rebekah told her younger son Jacob, "I will make your father's favorite meal. Take the food to your father so that he may bless you before he dies." Jacob did what Rebekah said. Rebekah put Esau's clothes on Jacob and covered his hands and neck with goat hair so that Isaac would think Jacob was Esau. Then Jacob took the meal to his father. "Who are you, my son?" Isaac asked. "I'm Esau, your firstborn," Jacob said. Isaac asked Jacob to come closer. He felt Jacob's hands. "The voice is the voice of Jacob, but the hands are the hands of Esau," Isaac said. Jacob brought his father food and drink, and he ate. After the meal, Isaac kissed him and offered him the blessing. The blessing included land, riches, and power. Then Jacob left. About this time, Esau came home. When he gave food to Isaac, his father told him that he had been tricked. Jacob had been given the blessing. What? Esau begged his father to bless him too, but Isaac had nothing left to give. Esau was angry, and he made a plan to kill Jacob. Isaac and Rebekah sent Jacob away to stay with relatives, and Isaac told him to find a wife. On the way, Jacob stopped to sleep. He put a stone under his head as a pillow. Jacob had a dream of a stairway set on the ground with its top reaching the sky. Angels were going up and down the stairs. Then God spoke to Jacob. "I am the God of your grandfather Abraham and the God of your father Isaac. I will give you and your offspring this land." He gave Jacob the same covenant he made with Abraham. God told Jacob that his family would be like the dust of the earth. They would spread out in all directions, and all the people on earth would be blessed because of his family. God said, "I am with you and will watch over you wherever you go." Jacob woke up and said, "Surely the Lord is in this place. What an awesome place this is." Early the next morning, as a way to remember the place where God had shared his promise, Jacob poured oil over the stone where he had slept. He renamed the place Bethel, and Jacob promised to follow God and honor him. The promises for Abraham and Isaac also became the promises for Jacob. At Bethel, God showed that his plan was to continue the covenant through Jacob's family and eventually a whole nation, leading to the birth of Jesus, the promised Savior. Sanibonani mangane emakhaya, themba ukuthi niyaphila. So kuleso sikhathi sethu sokuthi sihlangane sibe no Sunday school. So uma ukuthi ungathanda noma uyafisa ukuze enkonzweni and uyazi umzali wakhe noma babakho uyeza noma ubani wakini ngalenkathi bebhalisa ukuthi beze enkonzweni ucele nawe bakufake bakubhalisele ukuze nawe uzoze enkonzweni uze ubuye ku Sunday school ubona abangani bakho ubona othisha bakho kube nje mnandi yabo. So uma ukuthi ungathanda ukusijoyina cela umzali wakho ukuthi akubhalisele ngenkathi nayibhalisa. So ke ngaphambi kokuthi siqale ngicela sithandazeni cela ivala amehlo la khona. Nkulunkulu Baba, sibonga uthando lwakho, sibonga umusa wakho, sibonga ukuthi wena uhlezi njalo uthembekile. Nkosi amakhosi namanje sivula inhliziyo zethu
sivula amadlebe ethu ukuthi sizwe ukuthi yini ofuna ukusifundisa wena namhlanje egameni likaJesu. Amen. So uma ke ukuthi uyakhumbula ukuthi sasikhuluma ngo-Abraham noSarah, ukuthi uAbraham noSarah uNkulunkulu wabaneza isithembiso Abraham isithembiso, so ukuthi uAbraham uzoba nengane ebudaleni bakhe. Nangempela uNkulunkulu wasigcina isithembiso sakhe. uSarai wakhulelwa esemdala, waba nengane maniqamba igama ukuthi uIsaac, ngoba uNkulunkulu wayethe kumele bambize uIsaac nangempela. So uma ke noIsaac naye washada uRebecca. Uma ke sishada uRebecca wakhulela amawele awu-2, uEsau noJacob. So mase khulela amawele amawu-2 bakhula ke abafana ababadala. Ngalekathi bekhula bebabadala noIsaac naye yakhula bamdala. So kwathi ke esemdala kakhulu engasasho ngisho nokubona, engasakwazi ukubona kahle. Cimeza nje nawe la ukhona ekhaya, ucimeza usikhwishe kakhulu amehlo akho. Ngabe uyakwazi ukubona phambi kwakho, awukwazi ukubona. So ke naye ke uIsaac engasakwazi ukubona, kodwa ke ngenxa yokuthi wayebaza abafana bakhe, azi ukuthi ubani osendlini yakhe, so wayekwazi ukubezwa mabathinta noma ebanuka noma ezwa ini amaphimbo abo bekhuluma naye. So abizeke ke umfana wakhe, abize uEsau, ngoba uEsau uyena oyemdala. So manje bese uEsau athi waza mfana wami, so ngicela uhambe uyozingela. Uma ke uzingela inyamazana, uthola inyamazana, uhambe ungiphekele yona, ungilungisele uyipheke, uyilethe kumina. Ngale qeda ukudla ke ngizodla, qeda ukudla bese ke mina ngizokunikeza isibusiso lesi sikufanele, ngoba kudala umfana owayemdala noma lo mdala ekhaya uyena wayethola izibusiso zonke ethola kubaba. So nangempela yeke uEsau alalele ubaba wakhe ehambe ayozingela. Kanti ke ngale nkathi ehamba uEsau ukhona umuntu wayelalele, ebheka nje ilalele uthi oh okay ulalele. Kwakuma kaEsau uRebecca. So eBhayibhelini liyasitshela ukuthi uRebecca wayethanda kakhulu lo mncane, wayethanda kakhulu uJacob. Agijime wena uRebecca agijime aye kumfana wakhe uJacob lo mncane, athi lalela la, ngizwile ubaba wakho etshela uEsau ukuthi hambe uyozingela, ubuye ungiphekele bese ngizokunikeza isibusiso lesi sikufanele, ngoba uyena ingane wayemdala uEsau. Bese athi lalela lana-ke, so ngizokusiza, uzohamba kahle kahle. Wamtshela ukuthi watshela ingane yakhe ukuthi ayihambe ekhohlisa ubaba wakhe. So wathi okay lalela-ke, ngizokusiza ukuthi uhambe. Hamba ke uyothatha imbuzi encane, ngizoyipheka bese kuba wena uthathayo uyise kubaba wakho, ukuze baba wakho ezonikeza wena isibusiso ngaphandle kwaEsau. Bese uJacob abuza ukuthi hawu baba kanjani, ngoba ke phela mina ke anginabo uboya njengo-Esau, futhi ke ingubo zami ayinuki njengeza Esau. Bese wathi uma wakhe wathi uRebecca nokhuleka, ngaso njani ngizofika ke mina ngipheke, bese ke sithatha ke loso isikhumba sembuzi sifake sona la ezandleni nasengalweni zakho. Umbuzo wamazi engihlezi ngiyibuza noma ngifuna lo ndaba, angazi noma nina nizolo ukuthi ukuzinani nayo ubuzo nombuzo leyo, ukuthi ngabe uEsau kanti wena ubuye umngakanani, ukuthi angazi uma wakhe afake isikhumba sembuzi ukuze kube ngathi uyena. Lento engixaka ukuthi kanti wena ubuye umngakanani emzimbeni, hayi nama ngazi, wena uyazi, hayi nama ngazi. So nangempela uJacob uma wakhe amnikeza ukudla, amgqokise ingubo zaEsau, afake isikhumba sembuzi engalweni yala emqaleni, ngoba ubaba wakho uzomthinta. Nangempela mayihamba ayeke athathe ukudla ahambe aye kubaba wakhe. Ngale nkathi efike ekamela baba wakhe athi baba naku sengibuyile. Athi baba wakhe hawu usheshe kangaka,
aqamba amanga athi no uNkulunkulu ungihambele phambili cabanga uqamba amanga amakhulu kanje. Nangempela yeke hayi ahambe athi baba hlala ukhona uzodla bese uyambusisa. Axakekeke Isaac athi kanjani ngoba iphimbo lika Jacob. Bese wathi woza usondela la uhlala duze kwami. Mayehlala duze kwakhe ufuna ukunuka ingubo ngoba uyakhumbula ingane ukuthi wayekwazi ukuzwa ukuthi ubani okhona ngenxa amaphimbo, ngenxa ukuthi banuka kanjani, ngenxa ukuthi mabathinta abantu bafila kanjani. So wathi okay woza yeke mayembiza yeke ahlala duze kwakhe aqala amthinte mayemthinta athi hayibo iphimbo lika Jacob kodwa ingubo zinuka ingubo zika Esau futhi mangimthinta futhi nje unoboya njengo Esau. So kanjalo ke akhohlisekeke Isaac akhohliseke ngempela adle aqeda ukudla ngenxa ukuthi phela utshela ukuthi umntana wakho omdala lo uEsau aqeda ukudla nangempela ambusise. Ngalenkathi embusisa wamnikeza phela isibusiso somuntu omdala ukuthi uyena uJacob ozoba nelungelo nozothatha igunye ovumndeni. So konke uNkulunkulu akade ebabusise ngako noma bekuka baba wakhe noma wakhe kulo muzi sekuzoba kaJacob. Wathi nje uyena futhi ozophatha wonke umuntu aphathe even ubhuti wakhe uyena ozoba nento azoyisho pheko impilo zabo bonke. Lapho uJacob athole isibusiso ajabule aphuma ahambe. Ngalekathi ephuma nangu Esau uyangena. Baba hlala ngezinqa ukuze uzodla ukudla bese angibusisa. Athuke uIsaac athi kanjani ngoba phela mina manje sengimnikezile isibusiso uEsau. Wena uba aqala khala uEsau. Lashe eBhayibhelini ukuthi wakhala ngalendlela wathi washo ukuthi kuchaza ukuthi bekuJacob lo ngoba uJacob igama lichaza ukuthi umkhohlisi. Wathi yo ufikile wazokukhohlisa uJacob aqamba amanga ngoba phela ngoba uJacob kade sizwe uma wakhe. So ke uEsau adinwa ngalendlela acela baba athi baba sikhona yini esinye isibusiso sisele. Baba kamtshela ukuthi asikho isibusiso sisele ngoba umnikeze zonke izibusiso zentodana endala wayineza uJacob ukuthi uzobusa athole konke ngaphezulu. So ke nangempela akhala uEsau bese kwathi kwadlula ke insuku washona ubaba wakhe washona uIsaac. Mayeshona uIsaac uEsau anqume athi uyabo ngeke nje kuze kuphele insuku eziningi ngingazange ngize ngimbulale ubhuti wami uJacob ngenxa yokuthi uqamba amanga wathatha izibusiso zami wenza yonke into. Nangempela uRebecca ezwe kube khona isebenza sitshela uRebecca ukuthi ayibo sizwile uEsau esho ukuthi uzobulala uJacob ngoba udiniwe ngalempela ukuthi indaba ethathe isibusiso sakhe kanjani. Nangempela uRebecca athi Jacob lalela la ngifuna ukuthi ubaleke ngoba ubhuti wakhe ngempela uzokubulala. Ngicela usukume upheke into zakho ubaleke uye kubhuti wami le endaweni ekude kwenye indawo. Nangempela alalele uJacob alalele uma wakhe apheke into zakhe ahambe. Ngalenkathi esasendleleni uJacob ahambe phela ngoba kudala cabanga kudala ngakhumbula ukuthi angitheni ngathi kudala umuntu uma ehamba wangekho matekisi kungekho Uber ngekho Taxify ukuthi yawo uyafona usicela uzongilanda okube khona inqoshi noma imoto ezeThekwini noma ezePhayithani kwangekho ukuthi uma uthi uyahamba nje ohamba ngenyawo zakho uzofika la uyakhona. Uma kuthiwa unayo imali lo mali yakho ukuthi uthenge mhlawumbe imbongolo noma uthenge into ongahamba ngayo then ke kwahamba ngayo.
kodwa abantu abaningi ebhabheni babehamba ngeenyawo betravela ngeenyawo behamba. So nangempela ehamba sichaza ukuthi sekhathele phela wafika endaweni entabeni thize excuse wafika entabeni thizeni wafika walala because phela ngani phela ubengaphethe imicaba engaphethe lutho wathatha itshe walibeka la emqaleni walala kwathi ebusuku ngalelo suku lelo ebusuku waba nephupho. So mbayelele ephuphweni lakhe ubona khona la ekhona ubona sengathi kukhona itebhisi ezisuka la emhlabeni eziya phezulu ezulwini, and lezi itebhisi lezi kukhona nje ingelosi lokho zehla zenyuka, ingelosi ezehla zenyuka. Cabanga nje uma kuthi uwena loyo ulele and then the next thing usuyabona lali phupho nazi itebhisi nazi ingelosi ziyehla zenyuka, ukuthi wena ungafila kanjani. Kanti akuphelelanga lapho ke kwathi ke esamangele esabona lento le uNkulunkulu wakhuluma naye ephuphweni. Cabanga ngobani? Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo uyasithanda and futhi uNkulunkulu uhlezi ekhuluma nathi. Kwenye inkathi ungathola ukuthi mhlawumbe ukhuluma nawe asebenzise mhlawumbe uma wakho noma baba wakho uma besindisiwe, noma mhlawumbe akhulume through umngani wakho, uma umngani wakho esindisiwe, mhlawumbe uthisha wakho uma esindisiwe, noma akhulume nawe ngqo mawufunda izwi lakhe, noma akhulume nawe ngqo umulele. uNkulunkulu ukhuluma nawe ngendlela ehlukahlukene futhi ukhuluma nathi njalo, akakhulumi nje ensukwini kuphela. Mhlawumbe akhuluma mhlawumbe Monday Tuesday bese ayayeka mhlawumbe ezinye insuku, but uNkulunkulu esimkhonzayo ukhuluma nathi insuku zonke. Ukhuluma nathi nini? Insuku zonke uNkulunkulu esimkhonzayo. So nangempela ukuthi uJakobe sasephuphweni lakhe, so ila sola khona memory verse yethu uGenesis 28 uverse 13 no 15 mangaphosisi. So sithola lapho ukuthi ke uNkulunkulu wakhuluma naye wathi, bheka uJehova wayemi ngaphezulu kwami, wathi nginguJehova uNkulunkulu kaAbraham uyihlo noNkulunkulu kaIsaka. Lelizwe olele kulo ngiza kulinika wena nenzalo yakho. uNkulunkulu lo ukhuluma nobani? Ukhuluma no Jacob. Aqhubeka uNkulunkulu wathi inzalo yakho iyakuba ngangothuli lomhlabathi, wena usabalalele ngasentshonalanga nasempumalanga nasenyakatho. Aqhubeka wathi naseningizimu, wathi ngawe nangenzalo yakho iyakubusiswa imindeni yonke yomhlaba. Ngiphinda futhi ngizophinda futhi ngifunde lonke uGenesis 28 uverse 13 no 14 uthi, bheka uJehova wayemi ngaphezulu kwami, wathi nginguJehova uNkulunkulu kaAbraham ubaba wakho noNkulunkulu. So Abraham kwakumkhulu wakhe, Abraham umkhulu wakho noNkulunkulu kaIsaka ubaba wakhe. Leli lizwe olele kulo ngiza kulinika wena nenzalo yakho. Aqhubeka uNkulunkulu ukhuluma noJakobe wathi inzalo yakho iyakuba ngangothuli lomhlabathi, wena usabalale ngasentshonalanga nasempumalanga nasenyakatho naseningizimu. Ngawe nangenzalo yakho iyakubusiswa imindeni yonke yomhlaba. Ingani khumula ukuthi kade ngithe ngiqayeleni ukuthi bengithe ukuthi uNkulunkulu ekuqaleni wayinikeze uAbraham isithembiso ukuthi yonke inzalo kaAbraham uNkulunkulu uzoyibusisa ngalendlela. Ingani. So manje uma sifunda ke la uNkulunkulu unikeza leso sibusiso kuJakobe ukuthi okay Jakobe
yonke isithembiso lesi kade ngisenze ku-Abraham ngasenze ku-Isaac, leso sithembiso sekuyisithembiso sakho ukuthi ngenzalo yakho wonke umhlaba uzobusiseka. Awucabanga nje isibusiso simnandi kanje sesithola uJakobe. So-ke uJakobe mayivuka lapha ephupheni lakhe acabanga ukuthi ngempela mina ngisebukhoneni baNkulunkulu. So kuthiwa-ke eBhayibhelini-ke wavuka-ke wa-anointa itshe leli kulona, walibiza ngokuthi iBethel, uchaza ukuthi indlu kaNkulunkulu, ngoba phela naye wayithiwa ngendlela ukuthi ichaza ukuthi uNkulunkulu ukhona nje la. Ngobani? Khumula ukuthi iy'ngelosi zazehla zinyuka, lezo yitebhisi inyuka. Awucabanga ukuthi zonke izithembiso uNkulunkulu akayezenze ku-Abraham, wasenza ku-Isaac, ku-Isaka, manje sezikuyithembiso zikaJakobe. So ukuthi uNkulunkulu waqhubeka wamtshela uJakobe ukuthi ngizoba nawe insuku zonke zokuphila kwakho, and futhi la okhona nami ngizoba khona. Ngobani? Ngoba uNkulunkulu uyayigcina ithembiso zakhe. So umbuzo wami-ke sengivala nje ukuthi ngabe uNkulunkulu uyazigcina na yini izithembiso zakhe konke akushilo? Ngabe uyagcina noma ufika hamba athi yabona manje lokho angisakwazi manje ukwenza, noma uyaqhubeka konke akushilo uyagcina? Nangempela uNkulunkulu njani? uNkulunkulu uyazigcina izithembiso zakhe ngoba uthembekile. Ukuthembeka uma nje uthembekile nje, uthembekile eyedwa, and futhi konke akushilo uyakugcina ngoba akakwazi ukuyiphikisa. Konke akushilo mayethe uzokwenza uyakwenza nangempela. So sesivala uma ukuthi usekhaya mhlambe awumazi uJesu and ufuna ukwazana naye, sokunikeza ithuba lokuthi umamukele angene enhlizweni yakho lenkosi yakho, ngoba ngixoxa indaba kumnandi ukuthanda uJesu and kumnandi ukuphila impilo yakho wazi ukuthi iphela uNkulunkulu, naye futhi uyathanda ukuthi abe nobudlelwane nathi. Uma ezokhuluma nawe ukhulume naye, uyajabula, and futhi lokho kusuke futhi kusiza thina kakhulu. So uma ukuthi usekhaya and nawe ufuna nawe ukuba ingxenye yabantwana baNkulunkulu, usindiswe kanye nathi, so ngicela uvala amehlo usho emva kwami ukuthi uNkulunkulu Baba, ngiyabonga ukuthi wena wangifela, wangithathelela zonke and wonke amacala ami, waphinde futhi wavuka ngosuku lwesithathu ukuze mina ngibe nobudlelwane noNkulunkulu. Namhlanje ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi wena uNkulunkulu phempilo yami, egameni kaJesu, amen. So nibe right ke bangane emakhaya, siyanthanda kakhulu, and ukhumbule ukuthi uma ukuthi uyathanda ukuze enkonzweni uzosibona, uzokhonza nathi sikhona. Ukhumbule ukuthi mafuna ukuza kumele uze nomzali wakho, phinde futhi ucela ukuthi kanti ebhalise ukuthi uyeze esontweni nawe akubhalise. Okay, so papa yini mangani, siyanthanda kakhulu. It's quiz time. Are you ready to answer some questions? Let's go! Okay, so manje sesikhathi sani? Isikhathi semibuzo, sibone ukuthi kade ulalele yini noma mhlawumbe ufike walala wazumeka. Okay, so umbuzo wethu oqala uthi ngabe amagama amawele kwakuba? Khumbula ukuthi uRebecca wayekhulelwe, amawele awu2, amagama bawubani? Yes, kwaku-Iso no Jacob. Umbuzo wethu wesiqala loyo. Wesibili uthi ngabe ubani wayemncane phakathi kwamama lamawele omabili? Ubani wayemncane? Konje akhumbula yini? uJakobe uyena wayemncane. Umbuzo wesithathu uthi ngabe ubani owakhohlisa uIsaac ukuthi anikeze isibusiso uJakobe? Ubani loyo?
Sibuthi yakhumbula yini uRebecca umakaJakobe no-Esau uyena wakhohlisa u-Isaac. Umbuzo wethu wokugcina, umbuzo wethu wesi-4 uthi ngabe uNkulunkulu wathini kuJakobe? Yakhumbula ukuthi uNkulunkulu wathini kuJakobe? Ngifunde kabili lo mavesi. Ngabe uNkulunkulu wathini kuJakobe? Sibuthi yakhumbula yini? uNkulunkulu wanikeza uJakobe izibusiso zonke lezi akayinikeza umkhulu wakhe u-Abraham, wanikeza ubaba wakhe igama lakhe obani u-Isaac. Lezo ithembiso zo-2 sezikwezabani sezikaJakobe. Ingako eBhayibhelini kasho uma ufunda khona indawo la kushiwo khona ukuthi uNkulunkulu ka-Abraham, uNkulunkulu ka-Isaac, uNkulunkulu kaJakobe. Ngobani mawubheka u-Abraham kwakuba umkhulu kaJakobe, u-Isaac ubaba kaJakobe, noJakobe nakathola izibusiso zamkhulu wakhe nobaba wakhe. So siqeda lapha namhlanje. Bye bye mangani, sengithanda kakhulu. Bye. It's time to add another little animal to our collection. Remember that if you don't have the exact same things as in the video, you can be creative by coloring in black paper the color that you need, using scissors to cut things to the shape you need, and finding other things that might help you. The crazy story with these interesting brothers continues. Wow, but isn't it amazing to know that God always keeps his promises? Yes, because he was faithful then and he is still faithful today. Remember to ask your parents to book your ticket and we will see you there or online next week. Bye.